and if wena uzothi uzokholwa ngenxa yokwesaba, then fana namhlanje uze ukuthi lithini-ke leli izwi lenkosi usudelele kangaka. Lithini kahle kahle izwi lenkosi mangabe likhuluma ngabantu abafile. Now izwi lenkosi-ke mangabe likhuluma ngabantu abafile-ke lisho into engithanda ukuthi ngiyi-highlight. Lithi mawufunda lapha kwaBashumayeli chapter 9, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo, nokuzonda kwabo, nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Now le ncwadi lena into eyishoyo ikhuluma ngazo lezi zinto lezi. Yazi izwi lenkosi ngithatha kanjena ukuthi le ncwadi ikwazi ukukhuluma ngento eyenzeka la kulomhlaba esiphila kuwona, kulelizwe esiphila kulona, but le ncwadi njengoba isikharacteriziwe lo muntu wathi incwadi yaka-Israel. Now ake ngi-highlight into ezimbalwa ukuthi amandla asiwalandi ka-Israel. uNkulunkulu into ayenza ngokuthi athathe lesi sizwe lesi, wasigcoba lesi sizwe kwaba isizwe esikhethekile kube isizwe sakhe. Ekusigcobeni lesi sizwe lesi, uNkulunkulu manje besigcoba lesi sizwe lesi, into ayenzayo ngaso ukubonakalisa uNkulunkulu. But kuzo zonke izizwe ezimelana nalesi sizwe lesi, into ezifunda mase ufunda izwi lenkosi ukuthi yini elibe lishiwo lezi ezinye izizwe. Zithi ngempela uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Ngamanye amazwi shukuthi mangabe kuzongenwa empini noIsrayeli, beqale bebheka isizwe, bebheka ukuthi lesi sizwe esiselwa naso isizwe esinoNkulunkulu waso. Mase sebengena ke empini noIsrayeli, mase bebona khona ngezinto ezenziwayo yilo uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu akasafani ke nalabo uNkulunkulu esibajwayele, kepha lo uNkulunkulu uNkulunkulu owezulu nomhlaba. Ngamanye amazwi sho lo uNkulunkulu akayena lo uNkulunkulu olimited to Israel, uNkulunkulu womhlaba wonke. Ngamanye amazwi mangabe bembhekile lo uNkulunkulu lona, they start seeing ukuthi lo uNkulunkulu ungaphezulu kwezinto thina besizazi. Shothi ngamanye amazwi uNkulunkulu uIsrael wayewusebenzisa ngokuthi wayewugcobile. Same way mangabe ungena esontweni ufica kukhona umfundisi, ukuthi umfundisi ugcotshiwe ngomoya ingcwele. Ngamanye amazwi sho ukuthi baningi abazalwana abahleli lapha phansi, kodwa ukhona lo yedwa ozomela izwi kaNkulunkulu. Sho ukuthi kahle kahle lento iyafana nokuthi uIsrael wawugcotshiwe ezweni ukuthi ubonakalise uNkulunkulu, akuwona wonke amazwe. Ngamanye amazwi ke mangabe sesiphila esikhathini sanamhlanje ke sekufika izwi lenkosi lisitshela ukuthize, lisitshela ukuthi kahle kahle uNkulunkulu womuntu, akayena uNkulunkulu waIsrael but uNkulunkulu womuntu. Shothi amandla awalandi lapha kaIsrael but walanda kuNkulunkulu womuntu.